Sanibona sanibona bafowethu, ngiyathemba ukuthi niyaphila. NguDr Simba lona ngumfana omncane umfana waseGoli. Guys ndizothetha ngalomfo lo aphethwe sisendana guys anenkinga yesisendana. Bafowethu benifuna nje ukuzoyicacisa lento lena ukuthi kahle kahle kwenzakalani lana. Because into endiyiqapheleyo inyanga azisazazi ukuthi zimiphi nazo. Uyabona? So ngifuna ukubonga futhi kakhulu kulomfolo umnikazi wale YouTube channel le ukuthi aposte lo mfana amfake enkundleni zokuxhumana ngendlela abavumelene ngayo xa bethetha nabantu ebethetha nabo ukuthi ake siyenzeni kanje lento. So ndifuna ukubonga kakhulu umqondo ofana nowo ngoba wenze ukuthi nathi sibone ukuthi okay obani ngobani obani kwenzakalani. So bafowethu kule ndaba le eyasisendana le lento lena kusho ukuthi bafowethu iclear iclear le ndaba yalomfana manje ukuthi into aseyidinga udinga nje kuphela ukuthi ahambe okwenza i-operation. Is either uyenza kwi-public hospital or private hospital. Ahambe ayokwenza i-operation because ngalendlela lesebeyiqhuba ngayo sebedlala ngalomfana sebe-abuse lo mfana. Xa beyiqala lento bayiqale kahle besithi bayamsiza. But babona i-opportunity manje ukuthi ekumsizeni kwethu sekuyi opportunity kubo ukuthi okay because abantu bonke bayavela abantu bonke balula isandla cela uyibeka kanjalo abantu bonke balula isandla most yabantu. So sekusisikhathi manje ukuthi umfana asuke ku-operation sivile indaba yakhe sava ukuthi futhi abantu bangobani because khona nabantu abathethileyo la inyanga nje ezithethile inyanga zokuthi zona ziyile ehlathini zafike zayikha imithi xa sifika ehlathini zabe ziboniswe ngoba bomkhulu ukuthi le imithi engalapha isisendana. Lento lena bafowethu ayidingi umthandazo nisaphinda ayidingi imithi because kuqhawuke imisipha imisipha yalomfana ayisafunction. Abantu abanale problem ngishilo nakwi-live yami xa uzobukela amavidiyo wami ndishilo ukuthi baninzi abantu abanale problem le lo mfana nayo. So abantu abathi lilumbu eli bafowethu umuntu onjalo sekuzoba nini enidecide ukuthi nisafuna ukuya kuye noba mhlambi nithini abantu abathile ilumbu eli because bakhona abaninzi abathethile ukuthi eli lalomfana lilumbu yabo. So andifuni nami ukuba i-doctor ngoba andiyo doctor ngokwe-professional futhi andinayo nje i-professionalism yobudoctor besilungu. Ubudoctor endinabo bobesintu bubudoctor bobabomkhulu. Nami kunezinto endizenzayo kunezinto endingakwazi ukuzenza hayi ukuthi ndazi yonke into but le yalomfana ayidingi imithi le ayidingi umthandazo yabo. So why ndiposta le picture le yalomfana omncane? Ndiposta le picture le eyalomfana omncinci because of ndifuna ukubonisa ngalwa lapha phezulu ukuthi lento yenzeka kulowa la phezulu ile yenzeka kulona yabo. So lenkinga lena bafethu into ekhona iyenzeka kakhulu uma une-cancer yemisipha ugcina ubanje njengoba ubabona xa une-cancer yemisipha. So ingakho ngithi kwelinye isayidi ndiyambonga lo mfo lona enze le YouTube channel. And nabantu ke ukucebisa nje senizovala kubantu kade besithi inyanga engalapha lento bazoyinikeza u100,000 in a space of 1 month. Bazoyinikeza u100,000 ithi mina why lo muntu lo ndisayiphinda futhi ndithi lo muntu lona kutheni engathathi lo 100,000 anikeze lo mfana ngoba Lo 100,000 lo uyosiza kakhulu ukuthi lo mfana aphile. Ngoba ayikho into ayidinga ngaphandle kwe-operation ne-medication ka-doctor. Angayise angazisebenzisa mhlawumbe iziwasho uma efuna uzisebenzisa nemithi angayisebenzisa kunankinga but eyona nto ayidinga kakhulu eh sisibhedlela kuphinde kube i-medication ka-doctor. So mna bafowethu esami isicelo bekukuthi lo 100,000 bekuthi uzonikezwa inyanga xa ingalapha lento kunikezwe lo mfana anikezwe futhi sibone ukuthi nyani eh nangu 100,000 obuzonikeza inyanga kwenzela ukuthi next time xa kuthiwa masiyilaphe eh senze noba ngeliphi isalamu sokuthi yenzeke. You understand? So bafowethu eh kwelinye iside ndiyayicela nje serious beningathanda umna kwelami iside nyani ukuyibona nje serious onto because lo muntu lo mnikazi wale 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 YouTube wale YouTube channel le ukuthi agcine posta lo mfana vele inhloso yabo ukunceda lo mfana nokuthi abantu ba donate beyingekho enye because naye besazi kahle kamhlophe ukuthi eh lento lena nje izoveza nje inyanga zenyani eh nenyanga ezisiza abantu ngokwenyani nenyanga eziqamba amanga nje ukuyithetha nje bekline beyazi bebeyazi ondwe bayiprepareile lento akayipreparanga lo mfana eyi-one lo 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 mfo lo mnikazi wale wale YouTube channel. So xa ifuna uku-explaina nga-explaina because even explanation yakhe eh singathanda ukuyiva yabo but into ayenzile usebenzile eh into endifuna ukuyisho njengoSimba. So mna bafowethu eh ndisazicelela nje ukuthi no lo 100,000 bekuthiwa unikezwe inyanga mawunikezwe lo mfana ahambe okwenza operation operation angayidinga. I'm sure ukuthi it's more than 150,000 because nje i-ICU iyodwa icosta around 100 100,000 to 150. Iyosiza kakhulu uyolekelela kulo mfana ukuthi umfana abe right akwazi ukuthi nexa ibuya futhi eh kwimali ezikhishiweyo akwazi ukuthi aza akwazi akwazi ukuziphilisa yabona akwazi ukuziphilisa xa ibuya until eba right eba ngulomuntu afuna ukuba nguye yabo. So bafowethu eh yabona into ezokugijima kakhulu ukuthi into ungayenza eh ugcina uba exposed kube ngathi kudlalwa ngawe ugcina uba exposed kube ngathi kudlalwa ngawe. Into ijonge angithi izinto nithi niyazijonga ijonge into ijongisisa ungaloko nje wena ufuna ukusiza nje ufuna ukusiza ufuna ukusiza into ijonge yabo. Lo mfana lo uphethwe nje icancer yemisipha yabo uphethwe nje icancer yemisipha and futhi if bengenamuntu omphakamelayo eh bekusazoba worse yabo ngoba lento le izokhula nayo izokhula nayo izokhula nayo. So nokuthi umfana eh kunenyoka enkulu epha kuye akunanyoka yalutho. Khani ke nithi xa nigula bafowethu ukubheka isigulo sakho nawe nje ungumuntu ke eh oloko egijima ulokuthi ufuna uncedo khawujonge isigulo sakho ukuthi isigulo sakho yintoni. Isigulo sakho ingqondo isigulo sakho mhlawumbe kanye ugula emzimbeni zijonge ukuthi ugulaphi ungaloko nje ugijima. Mengabe ibheda ibhizinisi yakho jonga ukuthi why ibhizinisi yakho ibheda why into zakho zibheda kumoshakelephi because everyone uzohamba esithi uthakathiwe engathakathwanga and xa ufikela kosomathuba bazokutshela ukuthi uthakathiwe and bazokushaja izimali ezishisayo ube sowuqala ngoma ubona umprofethi lapha kwi-social media ube sowuthi si-scam ube sowuthi ngamasimba umprofethi uthi xa ubona inyanga lana uthi si-scam la ku-social media ube sowuthi ngamasimba enyanga kanti wena awuqalanga wazihlola wena wazijonga usasuka endlini ukuthi lento leyo uyoyithatha pha uyoyithatha emntwini onjani ngoba umuntu uyamjonga. So bafowethu inamba yami ithi 064 977 5263 onenkinga eh uzonifonela. Siyabonga.